Cela lotasendela i-live. Bethi ubamba le camera nje ubhekise ngale. Angifuni umfundisi ayende because Oh God, Mali kuhle Yesu. Oh, 60 seconds. Yesu. Oh come on, oh God, Ukhona nangu emotweni labathi i-deep stick. Checka ngako oil ukuthi unganani emotweni. Faka bafaka kona bakukhiphe bakwesule. Baphinde bakubisele futhi. Bese bayakubuka. Mfokamama. Bese bayabona ukuthi oil i-enough noma ifuna kungena. Bese bayakutshela ukuthi kufuneka ukuthi sifake liphayindi noma sifake mabili. Siya dipsticka nyalo sihlola imimoya. Ngoba bazalwane incane tinto leti bamba i-church growth. Very small things. Thola nje ukuthi kunemzalwane nje lothunyiwe. Well trusted. Amen. Thunyiwe ukuthi atokukhunga i-progress yelibandla. Thina sake sakhonta nesangoma. Singasati ukuthi isangoma. Amen. Khona naso sikhathi. And maningi amabandla lakhonta nalabantu labo. Because bazalwane uma uhamba uyokhothama kulamanye ema altar noma kuleminye imisamo bese uyesuka ubuya futhi utongena la nale mimoya yemisamo leminye bulala umsamo waNkulunkulu. Funeka ke ukuthi thina lesilamsamo waNkulunkulu lesiwu-ownako lo msamo waNkulunkulu bese sesihlola imimoya. Mr Keyboard asisebenze ba bese siya dipsticka uthi yini lena lesibambako. uNkulunkulu wethembekile bazalwane. It's a faithful God. It's a faithful God. Sanibonani. Mama unjani mama? Amen baba. Siyaphila. Siyabonga bazalwane kuba nani. Ngeke ngisathi chaza so ungichazile mama. Mina ngithandzela nje kuthandaza. Bengishumayela ebusuku le kulomnye umlindzelo wemgcwabo. Ngathi kodwa noma ngabe ngisuka khona ngidawukwenza la kuwe mfowethu. Sifike sithandaze. Nabazalwane ke lesithandaza nabo bathi ke bona lapho uyakhona babe ngathi sidakuphekeletela. Bangiphekeletela silo libandla nethi siyathandaza nje. Siyathandaza. Futhi uNkulunkulu usihloniphile. Lesikuthandazelako uyasendela. Lokho ke ifavor yaNkulunkulu akusiyo into lethwalelwako. Mfokamamba ngiyakholwa ukuthi awethwali awukayi etinyokeni. Ngoba nyalo kugqwile into yokuthi thatha lento ayinabungozi. Emabandla agcwele njengoba singaphuma la agcwele lamanye kupaka emabhasi ngaphandle kodwa bathethe lento enobungozi. Noma ningakhona nibe babili mama. Kodwa nawubambe into yaNkulunkulu, kulungile into babili. Nawubambe nje into yaNkulunkulu, ungabahawukeli labagcwalise ema-auditorium, balungile babagcwalise. Nawubambe nje into yaNkulunkulu, kulungile. Uma futhi bafuna kuhamba, bakushiye, bakushiyele ukuthi unebantu labancane noma i-instrument yakho iyakhokhwata, kulungile, bakushiye. Nathi nawubambe into yaNkulunkulu, ngoba nako lokumqoka, bazalwane, kubamba into yaNkulunkulu. Ningadifanisi nalamanye amabandla, ngoba ngenteka sowuqaba ngakuhamba kuthi le nto yala ngiyiboni ukuthi kwentiwani, akuye mbili, akuye emuva, simile nje. Unelicebo uNkulunkulu ngalendzawo le, nelicebo uNkulunkulu, futhi unelicebo lokuthi akulethe la. Uyabona, Jobe nakakhuluma athi icebo lakhe lingevinjwe, bekakhuluma abuka asuke emuva, abuke emuva. Uma ufunda iBhayibheli, lithi iBhayibheli kwake kwaba nendoda eUzi lebeyilungile, imesaba uNkulunkulu, ikubalekela konke lokubi. Wasiyayicela Sathane, ngoba Sathane uyacelana, bazalwane, akucele kuNkulunkulu, afune ukubona ukuthi umkhonda ngoba noma umkhonda noma. Bantu labaningi bamkhonda uNkulunkulu ngoba athi angidlulisa kuma-test, uyekele lento, sayikho lento le. Ngingakholwa kangaka, nginganikela kangaka, ngiphinde futhi ngihlupheke. Kanti i-test yakho, Sathane ukucelile. Bakhona labacelwe nguSathane lokusila, wabacela uNkulunkulu, uNkulunkulu wavuma nabo. Wena ukhala nje kangaka, ukhaliswa ukuthi awu-understand ukuthi uceliwe. Lokhu lokukukhalisako, khaliswa ukuthi awu-understand ukuthi uceliwe. Hey, lalela, uceliwe. Nakunento lekufuneka uyende na umuntu emhlabeni, kuthandaza ukuthi uNkulunkulu ngiside, ngimane ngihambe lihlane lami. Hlane lami ungalisusi phambi kwami, kodwa ngiphe amandla ekudzabula ehlane. Noma ngaba kuhambeki, kodwa wena Nkulunkulu ungiphe amandla. Ngeke ngiphele kusikhalela la, ngicela imithandazo. Nathi sinewethu emahlane. Walk your own wilderness. Ngeke uNkulunkulu aze akuteste ngalokungetulu kwemandla akho. Angeke aze akufake esimeni lesingetulu kwelukholo lwakho. Wena uhlupheka kangaka kuthi likholo lwakho it's wavering, luya lwenda kanje, alumi. Kungakho ubona ngathi uyahlupheka, kanti na ungake ume, usime kahle, ukuthi kuyaqhamuka, ume uthi ngiyema la, uma ngabe kufiwa ngiyafa la, kulungile. Phami ngilingisa umuntu lonemadloti. Elela livesi ningasalifunzi nje. Ebazalwane, lalela. Tifundzise kuma esimeni lobhekene naso. Ume nje. Dazinkani. Ilantshi kuthi mhlawumbe sewulambile, utawuphuma la kayintombazana ahamba yothengisa umtimba lapha ngamahhala, ume kazumile, abuye ntambama akhanzumile, ubeka iglasi yakho yemanti la, uthi abasomi abalambile abakuwe Nkosi. Nangabe kulungile ukuthi nginathe lamanti, ngawuwanatha. Nangabe kuyafiwa, ngiyawufa nginatha lamanti. Hallelujah. Angimuvi, angiyinzawo. Funa amakholwa lanenkhani. Shumayele nyalo mina mama. Amen. Hallelujah. Shumayele nyalo. Bazalwane, siyayidzinga, siyawudzinga umoya we-wisdom phakathi kwethu uma simakholwa. Uyabona nje leye kuphila uthi wena uyahlupheka, kuthi you are lacking wisdom and knowledge. Ayikho indlela lehamba iye kuNkulunkulu le flat ngaso sonke isikhathi. Le yakuNkulunkulu uyawuyibona ngemajika, uthi na uthuthu lapha ikubuyise la, na uthuthu la ijike nawe, solo kuyahanjwa. Na uthi uyophuma lapha emnyango, ikujikise. Kungako abantwana baka-Israyeli kwakufanele ukuthi bayembabane, kodwa esikhundleni ukuthi baphume babhekele, wathi uNkulunkulu kubhekwa le. Bacabanga ukuthi mhlawumbe uyofika emhlale nakheve, ajike abuye edolobheni. Wathi siya le kalavumisa lapho kiwa khona. Kodwa kahle kahle kuyiwe Mbabane. Tinjalo tindlela taNkulunkulu. Yekela kuhambe ukhala, ukhalela abantu ukuthi mina vele ngiyahlupheka, mina vele babe wa Samson wangishiya, wangilahla nalabantwana, vele mina sengihlalele. Eyakuhlalelwa abantwana, hlala kuNkulunkulu. Khuluma nani bomake bami, hlala kuNkulunkulu, hlala kuNkulunkulu. Haleluya. Fundzeni livesi sitovala, John 1 verse 1. Khona labangangitshela lona ngenhloko leli verse, John 1 verse 1. Oh God, yeah. Uche Yesu. All right. Asifundzeni bazalwane. Ekuqaleni kungakadalwa lutho. Ekuqaleni kungakadalwa lutho. Abevele akhona livi. Abevele akhona livi. Livi abekuNkulunkulu. Livi abekuNkulunkulu. Livi abenguNkulunkulu. Livi abenguNkulunkulu. The power of the word. Yeah. Emandla elivi. Kunemandla bazalwane evini. Kunemandla evini. Ungakhipha nje livi, khipha emandla. Amen. Lithi ke liBhayibheli konke uverse 2 loyo. Awuye kuverse 2. Yena lola ekhona ekhaya abenaNkulunkulu. Verse 3. Konke kwadalwa ngaye. Konke kwadalwa ngaye. Qhubeka. Ngaphandle kwakhe kude lokwadalwa kuko konke lokwakudalwa. Akukho lutho lokwadalwa kuko konke lokudaliwe ngaphandle kwalivi, ngoba livi bazalwane linemandla. That is why bathi ungakhulumi emavi la negative over your life. That is why bathi. Ungambidi umfana wakho ngokuthi silima, ngoba emavi lo wakhulumako anemandla. Livi liyadala, livi nje lolukhulumayo. Lamuhla sitawukhuluma livi etukati impilo tethu, sidale tintfo letinsha. Lelivi ngeke likhulunywe ngimi, litawukhulunywa nguwe etukwempilo yakho. Linemandla livi. Lamuhla umnyaka ungakapheli, ake ukhulume livi lempumelelo etukwempilo yakho. Lelivi lotalikhuluma litawukwenta lokhu lokushoko wena empilweni yakho. Emandla elivi. Ake uthi livi, livi. Lamuhla sitawukhuluma livi. Lamuhla mfundisi wami sitawukhuluma livi lelithi kufuneka structure la, a permanent structure. Sitokhuluma livi, bese livi lesilikhulumako liyagijima liyonqonqotha ezulwini. Livi lesitalikhuluma, livi lotalikhuluma lamuhla etukwe abantwana bakho, livi lotalikhuluma lamuhla kulesimo lobhekene naso, ngilo lentakunqobela. Siwumthandazo, kodwa livi lotalikhuluma ngoba kunemandla evini. Lithi iBhayibheli, ngaphandle kwelivi kute lokwadalwa, konke kwadalwa ngelivi. Lithi liBhayibheli, wabuka umhlaba wase ukhuluma livi, wathi lakakhuluma livi, lakukhulumile kwenteka. Khulume nje into lelula etukwempilo yakho. Umuntu lomusha ukhulume ukuthi ngeke ngize ngiswele, I shall not want. Khulume nje lokho ukuthi I shall not want. Anginenzaba ukuthi eSwatini kude imisebenzi, but I shall not want. Nangabe sowufuna kushada, usho ukuthi mine I shall get married and to the right person. Uma ngabe bakuhlupha emsebenzini, ukhulume livi lamuhla uthi nangiphuma la, tinkinga tasemsebenzini ngitishiya la. Ema-altar noma imisamo ngulapho kushiywa khona tinkinga. Umsamo waNkulunkulu. Every time uma uye emsamo waNkulunkulu, funa ufike ugicide tinkinga utishiye. Manje nine inkinga yenu, uma nite emsamo nisuke nitele kutoqoqa tindzaba. Uma nite emsamo nisuke nifuna kutobuka ukuthi bani ukhona banakekho, niphinde niphume netinkinga tenu. Kanti nawutaba nementality yekuthi ngita emsamo waNkulunkulu, ngiyawufika ngishiye tinkinga tami khona, ngitawusala la. Nawuphuma lapha, nawuphuma ulight. Uma uphilile lo Nkulunkulu lenimkhondako, lengena esontweni niphume ningena ninetinkinga, niphume solo ninetinkinga, ngumuphi lo wena uNkulunkulu? Ngumuphi lo msamo leniphaphatha kuwo nini? Uyathi bazalwane, bantu abadzala labakhona la, ngathi kodwa khona laba ke baya bayohlola impilo yabo. Uma uya uyohlola, nangabe uke waya wayohlola, kufuneka ubuye sikuthandazele, sisuse le yami imoya yobumnyama, ngoba the moment ungena kulamanye ema altar, nawuphuma uphuma naleyo mimoya yalapho. Uhambe nayo. Uma ngabe leyo mimoya leyo ingakabreakwa ngegama lika Jesu, iphila kuwe. Uyawubathe uyezama kungezameki, uyawubathe uyathandaza uyazila kungendeki. Kani wangena emsamo longasiwo, waphuma wembethe loyo msamo, wahamba nawo, wangakusebenzeli loyo msamo, wabaleka, wabalekela uNkulunkulu. Wathi ufika uNkulunkulu, wafika wangayivumi leya lo msamo lowake wangena kuwo, solo ukwembethe. Ungako tinto tingalungi. Sizochacha ngegama lika Jesu. Amen. Sizochacha ngegama lika Jesu. Wake mfundisi Jesu wefika ekuseni sebashikashikekile boPeter, wachamuka Jesu, wafike wathi jikijela inethi ekujuleni. Wathi umfundzi uma ke ufunza lithi ke iBhayibheli, Peter, ningabavumeli baphume labantu, bahambe baye emakhaya sisakhona. Lithi ke iBhayibheli, Peter, asengifundise lokho bazalwane, awungeni uphume esontweni inkonzo isachubeka, ngoba kungenteka ilanga lakho. Sengicedzile kuleso sifundo leso. Wefika Jesu ekuseni ngelivivi, khanza ukuthi boPeter bebashikashikeka la. Peter bekadweba because bekungumsebenzi wakhe, bekathola i-income through fishing. Fika ke Jesu, khanza ukuthi indoda ishikashikeka ebusuku bonke, ayikabambi lutho. Uthi uma efika, fika uthi jikijela inethi yakho ekujuleni. Uthi Peter emphendulweni yakhe, sishikashikeka ebusuku bonke, kodwa ngenxa yekusho kwelivi lakho. That is the power of the word. Ngenxa yekusho kwelivi lakho sesitawajikijela emanethi kona lapho usasijikijele khona, sike sajikijela sangabambi lutho, kodwa ngenxa yekusho kwelivi lakho sitawujikijela futhi. Hallelujah. Hey, lamuhla sitawujikijela lapho uke wajikijela khona. Amen. Uma Peter ajikijela inethi lapha, bengasajikijeli inethi, kodwa bekasenda kusho kwelivi lakhe, ngoba inethi bekake wayijikijela, kodwa bekasenda kusho kwelivi lakhe. Wathi wena kusho kwelivi lakhe, lithi ke iBhayibheli, akabange asadweba, wathi uyabamba, ngoba bekasenda kusho kwelivi lakhe. Lamuhla ake sesendeni kusho kwelivi lakhe. Uma senda kusho kwelivi lakhe, sitawubamba. Amen. Wake nje wafika sekufe Lazaro, wafika wathi uma efika, wafike wehla, ngoba lithuna laLazaro azowehla ngetebhisi nawe yakhona. Wafike wema emnyango, wafike wathi, "Lazaro, phuma." Wangakhuluma lokuningi. Lazaro yena njani? Waphuma Lazaro. Livi lathunyelwa kumuntu lofile, lafike labuyisa umphefumulo, lafike lamkhomba indlela kuthi njengoba bese ufile, kodwa sekukhulunywe livi lamuhla, utawuphila ngenxa yelivi, ngenxa yelivi. Ngiyathandaza nyalo egameni likaJesu, ngenxa yelivi, the power of the spoken word. Kunengi lesingakukhotha abantwana benkosi ngelivi. Ake lakhulunywa esigodini semathambo lomile. Lapho impilo ingasekho khona. Kwafike kwakhulunywa livi kwathiwa nini emathambo vanini livi. Nalamuhla sizokhuluma livi esigodini semathambo lomile. Nini emathambo fanini livi. Tshela simo sakho lamuhla ukuthi wena simo lobhekene nami ake uve livi. Kunemandla evini elikhulunyiwe. Asivale nemehlo sitothandaza. Yenze Nkosi ibe ngcwele kube mhlophe enhlizwe enze Nkosi enze Nkosi ibe ngcwele kube mhlophe kube mhlophe enhlizwe enze Nkosi yenze Nkosi enze Nkosi ibe ngcwele kube mhlophe kube mhlophe enhlizwe Oh Jesus, play it on. Oh Jesus. Lamuhla lothi funa ukukhuluma livi etukwesimo lengibhekene naso. Sukuma buyela ngephambili. Enze Nkosi ibe ngcwele ube mhlophe kube mhlophe enhlizwe enze Nkosi yenze Nkosi ethi setulo temuva ibe ngcwele ube mhlophe kube mhlophe enhlizwe enze Nkosi yenze Nkosi enze Nkosi ibe ngcwele ube mhlophe kube mhlophe enhlizwe yalo sesikhuluma livi lekuphila etukwetimpilo tethu khuluma livi lekuphila khuluma livi lekuphila etimpilweni tethu siyadati timo lesibhekene nato uyadati tinkinga takho tatiwa nguwe vale emehlo phakamise tandla takho sikhuluma lamuhla livi lekuphila sikhuluma livi lekuphila emndenini wakho sikhuluma livi lekuphila esimeni sakho lobhekene naso lengqinamba lobhekene nayo leme phambi kwakho nyalo lokuva lemehlo sikhuluma livi kuyo sikhuluma livi open your heart open your heart lokhu lotakukhuluma lamuhla uNkulunkulu ngilokhu latakuphendula kuko uNkulunkulu ngilokhu latakuphendula kuko uNkulunkulu play it and sing very softly lokhu latakuphendula kuko uNkulunkulu open your heart babe ngihambe emisamo lengasiyo ngimi loyo ngafike ngaphaphatha ngihambe ngaya emisamo lengasiyo sivale emehlo bazalwane ngafika nganikela ngemali kuleyo misamo leyo lamuhla imali lengiyibambako iyashuka kimi ngafike nganikela ngemali. Bengingadi, kodwa lamuhla sengiyadi. I am reversing it egameni likaJesu. Whatever they long for, it shall be done in the name of Jesus. Khona Ukhona umnyama. Khawukhona Jesu, khawukhona mlamleli, khawukhona mlamleli, khawukhona umnyama, khawukhona, ukhona umnyama. Awukhona Jesu, awukhona mlamleli, awukhona umnyama, awukhona, awumnyama, awumnyama. Ngibe mhlophe, ngibe mhlophe, ngize ngenze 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 Nkosi, ngibe ngcwele, ngibe mhlophe, ngibe mhlophe, ngize ngenze ngenze ngibe ngcwele, ngibe ngcwele, ngibe mhlophe, ngibe mhlophe, ngize hlanza hlanza izinto zami nokufisa nokufisa konke enze ngenze ukufisa kwami oh ukumthushe hlanza hlanza izinto zami nokufisa nokufisa kwami oh ukufisa kwami Hlanza, hlanza izinto zami nokufisa nokufisa kwami ukufisa kwami ukumfuza uJesu ukumfuza uJesu hlanze hlanza izinto zami nokufisa nokufisa kwami Jesu Ufisa Jesu Ufisa kwami Haleluya Ukumfuza Jesu Ngenze ngenze Ngibe ngcwele ngibe mhlophe ngibe mhlophe ngizwe ngenze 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 Nkosi yami ngibe ngcwele ngibe ngcwele ngibe mhlophe ngizwe. Can you give God a bit of praise in the name of Jesus Christ? God. Somebody say, Yes, Lord. Somebody say, Yes, Lord. Yes, Lord. Somebody say, Fire, fire. Fire, fire. Say, Fire, fire. Fire, fire. Say, Oh, yes. Say, Oh, yes. Say, Yeah. I guess that is Begin to say something into God in the name of Jesus. Just appreciate God for everything He has done to us in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Siyabonga Nkosi namuhla ngegama likaJesu. Uhanjelwa nguwe Nkosi ngale ndlela. Babe lengcwele, babe losebekile, babe lophilako, onahande labasatha labaya kutha phalia hande yakho sapatho ratoko shalibahande kinamando zelia hamra kashalabaha. Uyingcwele Nkosi uphakeme, ulungile Nkosi ngegama likaJesu. Wembethe khanya kuhle kwendoda, imbethe ingubo ngegama likaJesu. Wena Nkulunkulu udlala Nkosi emazulu njengelithende, babe lengcwele usuke emaphakathini uye emaphakathini. You are sovereignty to sovereignty. You are above all kings, above all gods, above all creation. We submit ourselves, oh. Father, you deserve the highest seat. You deserve to be on the throne of mercy. Egameni likaJesu, arise, Jehovah, let all our enemies be scattered. Egameni likaJesu, every mountain must be leveled. Ngegama likaJesu, nguwe lophakamise amakhosi, uphinde wehlise, phakamisa liphuye elithulini, uliphakamise elidlweni amakhosi. Uyamangalisa, uhlale enkatimulweni, inkatimulo yakho ayikaleki, Nkosi. Elabasaya elamando kose likushale bahane, uyingcwele Nkulunkulu. Siyabonga bukhona bakho, Nkosi, sibonga kuthandwa nguwe ngale ndlela. Umuhle Moya Ngcwele, umuhle Jesu. Thank you, Lord. Let's give God a big of praise in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Siyabonga bazalwane ukuba nathi namuhla egameni kaJesu. Khona kanye nathi namuhla egameni kaJesu. We really bless God for your presence. Hallelujah. We really appreciate you coming, bazalwane. Your coming is not in vain. Hallelujah. You can greet your neighbor, you can tell your neighbor and tell neighbor, thank you so much for coming. Hallelujah. Umtshele ukuthi we love you by the love of the Lord. Umtshele ukuthi you look good and beautiful. You look beautiful and handsome at the same time. Hallelujah. Umtshele ukuthi uvile ukuthi umnanzi kwani eceleni kwami. Hallelujah. Umtshele ukuthi nje uvile nje eceleni kwami ukuthi umnanzi kwani. Ungilobu usekele ngena sekuphumeni. Hallelujah. Ake sisume sithatha sibusiso namhla sihamba. Man of God, thank you so much for coming. We really honor your coming. Hallelujah. Your presence means a lot to us. Egameni kaJesu, you are free. You are welcome to come at any time. Egameni kaJesu, your space will always be available. Bazalwane, siyamthanda kakhulu. Kakhulu bakhe. Just raise up your hands wherever you are in the name of Jesus Christ. May you be blessed coming in. May you be blessed with all the special blessings. May you be blessed all the days of your life. It shall be well with you. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life. You shall not cry, you shall laugh. In the name of Jesus, I reverse that. You shall live, you shall not die. In the name of Jesus, you shall live and declare the good works of God. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, doors shall be opened. May the glory of the Father be upon your face. Wherever you go, may you shine at your workplace, at your family. Let in the name of Jesus Christ, I am praying for favor of God wherever you go. Ngegama likaJesu. Lokubi akukubalekele, amaphatha akubalekele, amashwa akabalekele ngegama likaJesu. Ngiyathandaza ungilobusekile la uvela khona, babone isibusiso, bangaboni wena. In the mighty name of Jesus Christ. Lebe kathi baqoshwa tintfo kusukela manje, bagijimise tona, tibona wena tawubaleka ngegama lika. Usahamba uhamba nalamandla emlilo endlini la uhlala khona, lamandla akachitheke ebusuku nasemini. May the angels of the Lord be upon you ngegama likaJesu. Kwakhela umthangala phinde kubavikele ngegama likaJesu. Jonke tibopho lebekade kulimaza impilo yakho namhlanje sithi the devil is a lie, kungaphasi kwetinyawo ngegama likaJesu. May you shine Jesus upon their faces in the mighty name of Jesus. May you be the light of the world. La ufika khona kuvela khanya. In Jesus' mighty name we pray. Somebody celebrate Jesus by making a joyful noise in Jesus' name, in Jesus' name. Somebody say yeah, say yeah, say yeah, say yeah. Awushaya izandla, ushaya izandla, shaya ikwela. Lord, hallelujah. God bless you, God bless you. Thank you. Hallelujah. Bafisa ukusijoyina second service, bazalwane, we are about to start. Hallelujah. Sitaba ne break bese siyaqhubeka egameni kaJesu. Inkonzo yokuthandaza ke second service, akushunyayelwana bazalwane, kuthandazela abantu, kuthandazwe. Hallelujah. Sikwethwalisa. To finish or finishing.